hayi ngizobatshela awacishwe cisha vele wacishwe ngoba phela manje uthi mhlawumbe wena ngabe uthanda khona wena ungakuthanda lokho wena mfowethu ukuthi kwenzeke kanje kuwena umuntu wakhabiza abantu besilisa azobabeka lapha phambi kwakhe ethi ufuna ukulungisa nami izinto kanje ngoba le nkinga ikuwena awufuni engangijwayele ukukhuluma nawe engangijwayele ukukhuluma nawe awufuni silungisa le nkinga mina ayikho inkinga engizoyilungisa nawe mina ebheda kanje umsangano wenzela eyiphi inkinga awukho umsangano ongawulungisa nomsangano lo inkinga esingayilungisa unolaka kanje okay awukhulumeka awulungisa ke lo nkinga kwena ufuna ukuyilungisa ngoba angazi inkinga yani leyo mina awuze nayo inkinga yakho ke ngizithi inkinga yani kahle kahle angithi ngiyakuchazela nje ukuthi unenkinga mesidlalisana ekamereni uvela ujuluka uqhaqhazele uqale nini lokho mana mfethu ngikhuluma nomuntu wami mana sakhuluma nomuntu wami manje kumele ngikhulume noba kahle kahle ngikhuluma nani nobabili noma ngikhuluma naye izolungiseka kanjani lento unolaka kanje uyafuna ukuthi ilunge manje mangabe ngithi ngikhuluma nawe bese yaqhambukela ile ndaba elezindaba pha manje kumele ngenze njani mina angithi uyangenelela yena manje sekuyena kushuthi indoda la manje ngelo biziwe sekuyindoda yakho manje angithi angizozotshela mina manje mina ngitshela uzolungisa alungise bani mina noma wena uba nomela lunge la azolungisa le nkinga uba wrong mina ngirong uqale ngiyakho ngoba ngibuthi uqale nini ukungibona ukuthi mina ngirong uqale nini ukungibona lokho ngoba sinesikhathi esingaka nje mina nawe sasithandana uqale nini ukungibona ukuthi mina mfethu mfethu kuyona yonke lento enikhuluma nemibuzo oqala ukuthi ujuluka mhlawumbe eyani imibuzo mfethu ngoba vela uyena uthi uzokhuluma nami angithi thena uzolungisa manje wena eyani imibuzo wena ongena ngayo pho mina umbuzo oqala mfethu ukuthi ujuluka mengabe mhlawumbe nisabambana noma mengabe kuba ukuyibona mase uyajuluka noma uqhaqhazele sokuthi uyibonile okay ke ngiyakuzwa ke lokho ke ngibuza ukuthi uqale nini lokho kuye yena la ukuthi angazabona lokho kade kwaqala ingakho ngize ngazokhetha ukuthi ngibhalele umjolo show ukuthi bazosilungisela la ndaba ngoba njalo sifike siqabulane kube mnandi ivuka into yakho mase kufanele angabe seziyasha bese ngingasenzeki cha uyangidelela wena kodwa ngempela uyayibandisa inkonzo yasekamereni kodwa uyangidelela kodwa uyayibona ingakho ngize ngabhalela umjolo show uyangidelela kodwa indaba ukuthi wena awushayi hayi bafo mfethu bafo nawe mfethu vele ube nodla awushayiwe wena yabo uyayibona sine ukuthi njani awushayiwe wena angithi mekumele umshaye wena uyajuluka uqhaqhazela cha ukuthi akashayiwe angikwazi lokho kushaya wena okhuluma ngakho wena bafoke wena ke noma kushuthi manje sekumele ngikhulume nawe ke manje ngivele ngikhulume nawe ngingenayo akuvele kube wena ke manje phela manje uyaphawula wena angithi wena uyaphawula phela wena mina ngikhuluma naye wena uyakhuluma shona mlungisa ufuna ulungiseke le ndaba